Mngane, wena owakwazi ukuma nami noma impilo ingakahlangani, waba nami noma abanye behlangana ngami, wena wala ngami. Emzimeni engangikubona walwa unami, walwa nempumelelo yabathanda ukuhluleka kwami, kodwa mngane, owaba njengesibusiso uma bengiqalekisa, waba la engangikhona njengesisekelo uma bengiwisa, wabala izibusiso ngenhloso yokungifundisa. Wangivala izidlebe ngangazizwa izikhulumo zababengiqhubela intwala ngewisa. Wangaphela moya mngani waqhubeka wangimisa. Waba nomona ngami wangavuma ngiqhube imbuzi. Wanginika zonke izimpendulo ngoba ufuna ngingabuzi. Ebusika waba nami kimi njengekhuselo ngoba ufuna ngingabuzi. Mngani ongumngani ongangilahlanga ngisho ehlobo. Ngifunga ngesithandwa sami wena owangempela umhlobo. Okwathi noma sekwenile wangipha ikhuba lokuhlakula. Walula isandla uma bengikhuba wangitakula. Wafika njengehlaya wangimamathekisa uma bengikhuba. Mngani ongumngani ochaza umngani abanye besala bebuzana ukuthi senza ngani. Ngoba uma sindawonye nezitha ziyasaba ngani. Ziyazi mina nawe kade saba abangani. Hey ngoba mina nawe kade saba abangani. Ungihlukanisa nokuhlangana nesizathu zokuthi singazwani. Ngalabo abangakufuni ke mina ngingazwani. Lutho, isifiso sabo ngiyasazi ukuthi mina nawe mngani singazwani. Ey ngoba mngani, kanti nawe uma unomngani onjengalo wami, kungakusiza ukuthi ezwe lombhalo ngoba nami ngawo ngihlomile angigadli, ungizwe kahle ngiqinisile angidlali. Nguzothani imbongi yomuzi, uthisha omkhulu kulesikole sempilo.